Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. And if you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesimbo amakhosikazi ababumseleko ubabumseleko kanye naye njengoba bela ku-TV besixoxela ngempilo yabo nalaba suka khona babuyele emuva babuyele phambili kuningi nje ngoba sibuka-ke sekuyimanje babuye bexoxa izinto abaphindela kuze emuva ukuthi kwenzakaleni like uMacele unokuthi angishadanga nendoda eshadile ngoba yena first wife. Umayeni recently uthi angashada nendoda ekipitile. Nansi-ke into ye-makeup. I-makeup angikhulumi ngale makeup yasebusweni o-foundation nanani. Ngikhuluma ngokuthi ayikho indlela yokuthi beautify iqiniso lempilo yakho or your experience. Njengoba bexoxa nje kunama-parts avelayo ukuthi kuna-missing parts kule story and uMacele mayekhuluma ukhuluma iqiniso lakhe, uMayeni mayekhuluma ukhuluma iqiniso lakhe nomseleki ukuthi wabatshela kanjani ngesithembu ukwenzakalani. Yo, kule ndawo engikuyona wegazi lengixolele kuney'mpukane ngithi iseplazini. So mangivela into ekanjena like kuyindaba yabo bexoxa nge-experience, ila ngisho khona mina ukuthi awukwazi ukufaka i-makeup ube ukhuluma ngeqiniso. Ngisho indaba like kube ney'payisi ey'ningi ngoba phela sibadala nathi siyabona ezinye izinto zine-evidence khona kulesi story. Angikhulumi-ke nge-makeup yobuso ngoba khona lana sengithole i-comment ethi uMakhumalo usizwa i-makeup. Angisho, angikhulumi ngokugcoba ebusweni, ngikhuluma ngendaba yabo njengoba nje ngilinganisa ngoMacele noMayeni. uMacele uthi angishadanga nendoda eshadile, kodwa kulo angishadanga nendoda eshadile ngoba sesibona uthando nesithembu sesikhona izinto ey'ningi esingayibeka ukuthi already kodwa enhlizweni wayecabanga abantu abaningi noma uMacele u-first wife. uMayeni uthi ezogana bese kukhona abantu abebehlala kulo muzi azogana kona before yena, kodwa yena ngelakhe iside azi ukuthi laba abahleli kulo muzi abakashadi. Kule ndaba-ke abayixoxayo ngoba iqhubeka kunama-parts esiwatholayo ukuthi ayi kunezinto ezingaqondakali. Ila ngisho khona ukuthi ukufaka i-makeup kwezinye izinto akuyi-beautify. Kufana nje nomuntu mhlawumbe uzothola wangageza wase wayespraya because ethi uzovala lento yokuthi akagezile. Kuvele kuhlangane iphunga lokungagezi nalento oyifakile kodwa kuzwakala ukuthi khona into eshaya amanzi lana. Ngikhuluma ngaleyo nto, angikhulumi ngobuso babo, angikhuluma ngezinye izinto, ngikhuluma ngendaba yabo ngoba sihleli kwi-storyline, sihleli ekuthini le nto abayixoxayo bayixoxela thina, abaxoxeli bona ngoba phela bona bayiphilile. Yingakho i-TV bona bayayiphila basekuyona, noma ngabe ngathiwa inganekwane ende bona bayayiphila, thina siyalalela. Thina silapha ukuthi we listen, we judge ngoba phela sekukumzansi magic. So ungashiseki ndawo, bengingakhulumi nge-makeup nani ngifake ebusweni, bengikhuluma ukuthi mina ukuhlobisa indaba eyenzekile akakaze kube nempumelelo noma yinini. Into eyenzekile nje wayixoxa njengoba injalo iyadlula futhi yazi into oyikhuluma ngeqiniso isheshe idlule. Leyo iqamba amanga ukuthi kufanele uhlezi uyilungisa njalo. Ilana-ke i-makeup ingasebenzi khona ngoba abantu bazosho ukuthi hayibo 7 years ago uthe, 5 years ago uthi, manje usuthi, kodwa uwena umuntu oyedwa lo. Angazi-ke mawusuthi confuse the enemy ikhona la kuhlangana khona yini leyo nto yokuthi confuse the enemy, kodwa bengiyisebenzisa as i-metaphor into ye-makeup because asikho isitori esishintsha njalo kodwa umuntu kube kuye eyedwa. Kusuke ku-actwa kuphela because ekutheni umuntu uyavuka abe udokotela angakaze akufundele ukuba udokotela because i-character leyo uyi-role angene kuyona, aphume lapho abe yileya nto abe yileya nto abe yileya nto. Kodwa umuntu nje eyedwa ekhuluma ngomshado wakhe avela kuwona, angazi ukuthi eminyakeni ewu-5 newu-7 why kuzoba noshintsho oluningi, okusho ukuthi khona abanamanga.
khona abakhuluma izinto ezingalona iqiniso. Asiy'valeke la, kodwa lokuchaza kwami kwe-make-up bengifuna kuphume kumqondo wokuthi mhlampe uzogcina ukuthi uma ngabe usizwa i-make-up, angikhulumi nge-make-up yasebusweni, ngikhuluma ngale ndaba yabo abayifake kumabonakude thina siyayilalela. Ngesikhathi siyilalela ila sithola khona ukuthi hayi bo, kanti kwenzakaleni kahle kahle la. Bye.